Wema, ngicela inkomo zami nje akukho kunye. Ngoba vele ingane akuseyona eyami eyomunye umuntu. Kusho ukuthi nina nihlangene nomntanakho naloyo baba waleyo ngane. Kusho njobe ebuyile la. Njobe ebuyile la uyazi ukuthi kwenzakalani empilweni. Wayithola ingane lengane yami manje angikwazi okunye mina ngazi wena. Ngayithola ingane impela kodwa lokho ukuthi sengizothola ukuthi ingane akuyona eyami ingane yomunye umuntu. Uthathelaphi lokho? Wema. Nawa amaphepha. Uthathelaphi leyo nto eshoyo? Nawa amaphepha. Nawa amaphepha uyazi. Nawa amaphepha uyazi ukuthi ingane akuyona eyami. Imingaki iminyaka? Aphiwe kwenzekala la. Ingane eyakhe. Aphiwe kwenzekala la ingane eyakhe. Mingaki iminyaka ngiyondla lengane. Kwayena ngimondla lo namhlanje uzongibonga ngeplate yami. Aphiwe kwenzakalani kanti? Ngiyamangala namhlanje mase ngitshela ngeenkomo zomkhoyisi. Wayikhipha inkomo. Wayikhipha nje. Wayikhipha. Ngicela ngakho ukuthi awukhiphe into. Hayi angikwazi mina lokho. Wayikhipha kodwa inkomo. Wemama ngicela inkomo zami. Akho nkomo. Njobe ingane yakho isihlale la ekhaya inyanga ihleli la ekhaya ingabuye ngicela inkomo zami. Ihlale la ekhaya nengane yakho lengayazi engikhulisile ngemali zami ngisebenza kanzima. Ngicela inkomo zami ukuze ngiphume kunina ngoba ningihlukumezile bengimthembe kabi wema bengimthembe kabi ngiyakuthathisa kwengane yami lo mntana bengimthembe kabi. Ngibingelele nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza la ngamandla ezulu. Le show lesibiza ngokuthi enough is enough. So ke njengoba ubhuti wami la eceleni kwami kusho khona lokho ukuthi ikhona lento esithe ngci emoyeni wakhe angasayifuni inhliziyo yakhe yonke. So ingakho ela and efuna ukuthi iphele and ime mekukhona indlela ukuthi mhlambe inqamuke ngosuku lelo sohamba ngalo siyobheka la lo muntu lo amhlalise kabi. Kulungile sosuku masithambe kodwa ke asike sizothi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Sawona sesinjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ubhuti waba sibonga? Ngulinde kuhle ngavila kahle. Okay, uyivila. Hawu. Ngiyadlala. Ayi ngiyasazi sosibongo. Ogwala ngisho. Bathi gwala mphephethe. Yes. Oh, okay. Okay. Ubuya ukuhlala? Ukuhlala ngisuka eWaterfall. Okay. Yes. Imama konje Waterfall? Musuka nje ePine Town indlela elula udlula iHillcrest then bese kuba iWaterfall ngale ngaphambili. Nine Watercrest? Sine Watercrest yes imoli. Okay. So ke ngicela ungichazele kabanzi ukuthi yini le ekulethela ikhaya namhlanje? Hey sisi udaba lwami udaba ngathi lo inziwa inke nje mangisho kanjalo udaba nje olunzima. Kodwa ke uma ngizolibeka nje ngamafuphi nginoma wengane. Engasho ukuthi bese kunkosikazi wami ngoba bese ngilobolile. Okay. Futhi bese kuumuntu ebesihlala naye ndawonye. Okay. Yes. Inkinga ke iqale la khona sinengane naye. Yes. Ingane seyithole vele sengimlobolile. Oh, okay. Yes. So walobola wafika kuphi wacela kwaphelela lapho nomhlamba wahambe sahlambe naye wabuyisa umbondo mhlawumbe kushoda umshado wenze njani? Yes, ukulobola nje bengasho bese siqedile bese kushoda wona ukuthi kena ke sishade ngoba bese sihlala ndawonye nabazali bese bedwaye sesingashada manje. Okay. Inkinga ke iqale la ekutheni sesigulelwa umntwana ke wethu behlala buyagula. Nganani? Umntwana wethu una 2 years manje. Oh, okay. Semdala lo muntu. Hayi uyakhuluma futhi. Uyakhuluma kakhulu. Umfana ntomazana? Intombazana. Okay. Yes. So now ulindele inkomo ngolinsuku. Ngilindele inkomo ngolinsuku. Phela intombi kaBaba la engafuni lutho ngayo. Okay. Yes. Okay, and then kubeka nestory. Okay, inkinga iqale la khona umntwana bese lokho ehlala ibuye egule mina ngumuntu wesiZulu. Okay. Yes, so uma kunokuthi kwenzeka izinto ngikhuliswe kanjalo ekhaya makulo kwenzeka izinto bese yayisihambe siye kumuntu wesiZulu siyobheka. Yes, ngoba besikholele ekutheni into emilokhu iyenzeka kaningi usho ukuthi ikhona inkinga ekhona. Yes. Yes. So mengiyiqala lento kumama ngithi mina no asiye kumuntu wesiZulu. Okay. Siyozwa mayelana nengane. Ayi ashaye ngonyawo phansi. Athi yena akakholelwa esiZulwini. Hawu uqale nini ukungakholelwa esiZulwini manje ngoba phela kini ngiyazi ukuthi ziyenziwe izinto zesiZulu. Athi phela yena ayikubo akakholelwa esiZulwini. Ingane ngenzeka ukuthi nenkinga nje ethile ukuthi kumele ayise kadokotela. Ngithi mina ngoba phela silo sikhipha imali uhambe kadokotela lento ayipheli kanti kwenzakalani enganeni. Kanti futhi okunyeke obekwenzeka umntwana ubegula kakhulu emva kokuthi umeke wahamba naye waya kubo. Ngoba behamba enokuvakasha yakubo bengenankinga yakhe. Okay. Yes, ngoba abazali bakhe abazali bami. Kubo.
kubo la azalwa khona yena umama. Oh okay, shuthi Yes, umntwana. eyobona uma wakhe. Okay. Yes, ubenokuhamba nje eyobona uma wakhe isikhathi esiningi amaholi ngoba uma wakhe uyena umuntu obheka ikhaya ngale. So nami umzali wami. So bekimvumela ngithi hayi kulungile abahambe nomntwana beyombona ngoba uma wakhe bemthanda kakhulu umntwana wethu. Mebuya ngale umntwana abe nenkinga. Mebuya ngale umntwana abe nenkinga. Okay. Ngilo ngiqhubeka ke nami lento yokuthi no asahambe siye kumuntu wesizulu. Hayi ashaye phansi ngonyawo. Kuthe uma kuhamba isikhathi ke lolu daba lolu ngilukhulume nomunye ukhazini wami ngimbikele ngalolu daba ukuthi nginenkinga la ngoba inkinga zami isikhathi esiningi angivamisile ukuyixoxa nabantu. Nginenkinga la kunenkinga kanje athi yena angivezele enye into ebengingayicabanga ukuthi kungenzeka mhlawumbe ingane akuyona yakho. Ngithi mina hayi ngeke akwazi. Umuntu wami nje besithandana kumnandi ayikho into ebisolisa ngale kokuthi sisaqala ukwazana naye kukhona ex yakhe ebilokhu ihlupha. Okay. Ebilokhu ihlupha kodwa ke futhi ke nakhona bengibona ukuthi uyafuna ukuthi ke ihlehle kuyena. Nokudaba nje ukuthema kuhamba isikhathi kwathi nya emva kwalokho. So bengimenzela yonke into senza yonke into ndawonye kubunali ubudlelwane bethu nje bengingasho ukuthi abantu abaningi bebefisa. Okay. Into engifuna ukuyazi ngibe neshoya ukuthi uvele ekhaya la kama womntwana wakho ese khona umntwana noma wayengaka. No, umntwana bengabikho. Okay. Yes, ngivela ngoba umntwana simthole vele sesihlala ndawonye. Okay. Yes. Simthole sesihlala ndawonye. So manje kwaba naleyo nkinga ke lo mfowethu uthe mayenginika lento ayangahlala kusukela lapho nje ngangabe ngisafana ngoba njalo umntwana megula ngithi asambe siyobona umuntu wesizulu akafuni umama. And ngaleso sikhathi ivele ibuye lento engizwe ngomfowethu ukuthi hayi lento mhlawumbe umama khona akufihlela kona mhlawumbe ingane akuyona yakho. Kuthe ngelinye ilanga ayi sihleli nje umama naye ukhona epheka nje bekusuku oluspecial ke lolu suku ngoba bekuusuku ebesiya isithi usuku lokuqala engathi mengihlangana naye singamkhipha. Okay. So kwaba lelo suku wathi hayi namhlanje ngoba usuku lwethu luspecial ufuna ukupheka. Ngase ngithatha ingane ngathi mina no angihambe nomntwana siye emall. Okay. Siyothenga nje izinto ezincane sothengela nomntwana. Kanti ngase ngiplanile vele lo mfowethu ukuthi sizokwenza i-DNA test. Okay. Singase ngikhokhelile nje inhlelo ngabathola abantu abazokwazi ukungisiza. Sahamba safike lapha safike samcheck umntwana. Kwazi sephela akubuyi same day. Ngokuphazama kweso. Yes, akubuyi same day sabuya nje saqhubeka nosuku. Emva kwezinyanga ezintathu abuya ama result. Mebuya ama result ke yaqala inkinga. Umntwana akusowa. Akuyena owami umntwana. Kwaba nzima ukuthi ngizothi lento yenzeke kanjani. Ngoba angikaze ngisole lutho. Umama nje ube umuntu nje ongafihli lutho futhi. Ubephelele kuwena. Yes, ubephelele kumina besi happy. Ayikho nje inhlansi noma mhlawumbe isign ebengithi mhlawumbe uyajola. Ngizothi mhlambe lo bekungekho lutho ngoba okunye futhi ukuthi mhlawumbe okay makungayona yami kabani. Ubaba wengane yena bekuyinini la abe xoxa khona naye bekuxoxa ngengane. Ngavele ngathi awuthi ngizokhuluma nomalume angingasho lutho kuyena. Kuze kube manje akazisho lutho kuyena. Angikaze ngisho lutho kodwa into esesibange kakhulu ngoba ngithe into ezoxazulula lento angiphusha ukuthi asiyobona umuntu wesizulu. Ayingaphumi ngami lento ayiphume umuntu wesizulu. Kungabe sengathi uyamphika umntwana. Yes, kungabe ngathi kungabe ngathi umntwana ngiyamphika. Akubo ukuthi siya kumuntu wesizulu kube umuntu wesizulu ozoqhamuka nesixazululo salenkinga. Manje ke ngiyaxolisa nje ukuhlala emadevini. Into engifuna uyicheck ukuthi usunesikhathi singanani utholile ukuthi umntwana akuso wakho? Manje sekuphela inyanga eziwu3. Ezu3. Kulo 3 months lo emva kokuthola kwakho. Mhlambe ngabe isimo besinjani endlini nihleli nonke. Mekuza ngase
ngase enjoyeni kweni noba uthu mhlambe ngabe ubunalo isasasa lokumthinta ubungeva umnyanya mhlawumbe uyibuza imibuzo eminingi nje ucabanga nje ukuthi lo mntwana le indlela enzeke ngayo ukhona kuthiwa owami nani noma ubuqhubeka nje wenza ngendlela nje ubuvele wenza ngakhona ekuqaleni. Sengingakusho ukuthi izinto bezingasafani. Okay. Kodwa ke bengizama ngayo yonke indlela ukufihla ngoba ngalolu daba ngathi mengilibikela umalume wathi umalume no ungalithatheli phezulu udaba lolu oluserious okumele lingenwe yithina abantu abadala. So awukazi usuke embedeni wenu uhambe uyolala esofeni ngesimanga sokuthi usuku nemicabanga eminingi? No, usuku engathola ngalo ngiyakhumbula ukuthi angilalanga embedeni. Wala laphi? Ayi, angilalanga embedeni akuvumanga. Akuvumanga nhlo. Akuvumanga ngoba lolu suku ngabuya ngiphuzile. Okay. Yes, and mina ngumuntu ongaphuzi mengishayile nje ngiyayishaya iwayini uyazi naye umama. Kodwa ngiyathemba ukuthi naye ngalolu suku wami ngalikwenzakalani. Mhlawumbe khona inkinga. Yes, ngabuya ngiphuzile ngalendlela ukuthi angangakwazi ukufika embedeni ngalale sofeni. Nasekuseni ngeze ukuthi ulaka liyakhuphuka. Kodwa ngenxa ukuthi ngoba ngafonela umalume athi angehlisa umoya, ngehlisa umoya. Ngase ngiphusha leyo ukuthi asambe siyobona umuntu wesizulu. Yes. Into engona ngayo ke ile ukuthi ngithi mina ngimtholile umuntu wesizulu uthe uzoza la ngoba inkinga phela ukuthi manje awufuni wena sekuyena uthe uzoza la ekhaya ezela ekhaya hayi ke kwabe ngiyisusile wathi yena hayi wathi yena ngimenza isilima angimlaleli ngifuna ukuthatha inqumo ngedwa kusho ukuthi ayikho lento mina naye esiyenzayo lana yena ngeke ayimele lento wathatha ikhwama wabuyela kubo. Ngiyakuzwa. So njengoba ula ufisa uthi sikusize kanjani ke? Njoba ngila into engiyifunayo ukuthi kubuye amalobolo. Amalobolo? Amalobolo engiwafunayo ngoba nenye into esizamile umalume ayizamile ukukhuluma noma wakhe. Okay. Bothema bekhuluma noma wakhe uma wakhe lokho ehlehlisa. Ngoba phela wayesecela i-meeting wamtshela ukuthi wambekela udaba. Wacela i-meeting ukuthi babe ne-meeting ukuze bezokhuluma ukuthi impahla zibuya kanjani. Uma wakhe walokho ehlehlisa ethi ayikho lento ngiqamba amanga imino behlukumeza ingane yakhe. So njengoba ufuna amalobolo kahle ufuna impi noma ufuna amalobolo nje kuphela? No, kuzowenza kwenza kanjani because into engiyicheckayo la ukuthi amalobolo awayi kuma wengane yakho aya kubantu basekhaya lakhe. And I'm sure abantu basekhaya lakhe abakazi bazi bamthume ukuthi akakujolele azabe nomntwana wangaphandle. So uhloso uthi ufanele kwenzekeni? Angifuni impi sisi ngifuna amalobolo kuphela. Angithi ingane sibuyelile kubo. Yes, njoba unkosikazi wami esehambile wabuyela kubo. Amalobolo kuphela engiwafunayo. Ngoba phela manje ngesikhathi samanje uma ngathi akabuyele kubo ngiphinde ngihambe ngiyofuna omunye umuntu engizohlala naye lo muntu kuzomela ngimkhokhele. Ngangimkhokhela unkosikazi wami ukuthi kena ke ahlale la ekhaya. Manje njobe sebuyele kubo siyawadinga amalobolo. Ngazwanzima. Awufisi nje nangephutha nje nakancane ubone ubaba umntwana wamaphela? Noma ngabe sengiyambona kodwa ngeke sangisebenzele. Ngeke sangisebenzele noma ngabe ngimbona ngoba ngivele ngilimele. Okuzongikhulula ukuthi ngiphume empilweni yakhe. Vele kuyacaca manje ukuthi angiseyona ingxenye yempilo yakhe ngoba unomunye manje ubaba wengane eceleni. Abaxoxa naye. Kuyacaca ukuthi kukhona mhlawumbe okunye abakuhlelayo mina engingakwazi. Futhi sengiyakholwa ukuthi nomkhwekazi wami khona bekwazi. Kodwa bengifihlela kade ethule. Ingakho ngithi ngifuna okungokwami. Abantu abanjani ke khona ekhaya lamama wakhe ekhaya lomama umntwana? Engingakusho omalume wakhe kuye ibona ebengibazi kakhulu. Bona abantu aba right. Okay, abanalaka nje abanachuku. Uchuku cha abanalo. Kodwa engingakusho ukuthi kuma wakhe sengibone elinye isayidi emva kwalento. Elinye isayidi ebengingalazi. Esengilibonile okuvelayo ukuthi umama wakhe uyena umuntu onochuku nonolaka. But what if umama wakhe akazi lutho ngempela futhi? Angisho ukuthi akazi lutho but what if akazi because isikhathi esiningi yes kuyasho wona ukuthi umama wazi
olukhulu ngendodakazi yakhe. Kodwa amanye amadodakazi ayafihla izinto ey'ningi bayigcina kubona nabangani babo, uthole ukuthi abazali abazi. So what if uma akazi lutho ngempela? Kungaba nzima uma kungakhona into enjalo ngoba isikhathi esiningi njengoba ngisho ukuthi ubehamba la ethi uyovakashela uma wakhe. Okunye-ke sengiyakholela ekutheni yabona mekade engekho ekhaya ethi uyobona uma wakhe. Ubehambise le ngane kubo. Oh, okay. Shuthi ubehamba nengane njalo methi uyobona uma? Ubehamba nengane njalo, bengayishiya ingane. Oh. Ubengayishiya ingane ekhaya besiba nomama obefika kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyasiwashela, uyasiza nje ekhaya. Ngithi mina no, hamba wedwa uyishiya ingane. Uzosala usisi lo ngeke ahambe. Uzosala usalalela ekhaya. Bengakuvumi konke lokho. Kwesinye isikhathi mengingamthola efonini ngifonela umkhwekazi wami, athi hayi umkhwekazi hayi mntanami ukhona basabhizi. Okay. Yes. Angafuni ukukhulumisa naye ngaleso sikhathi. Yes, angafuni ukungikhulumisa naye. Oh, hayi shuthi mhlambe kungenzeka ukuthi mhlambe ikhona into ayazi. Ingakho uma ngithi ngiyahlanganisa lesi story sengiyabona ukuthi uma khona into ayazi. Kuyahlangana amabizo. Kukhona uma into ayaziyo ngibhlungu kakhulu ngoba uma bengimenzela yonke into ngendlela abengikhonze ngakhona naye bese ngimfanisa noma wami mina ubesefana nomzali ebengathi noma ngabe yini evelayo kuyena bengamfela ngoba besefana nowami umzali kodwa uma sekuvela lento sengihlukumezeka ngalendlela engihlukumezeke ngayo engingasho ukuthi bangihlukumeze ngayo ngibhlungu kakhulu ngoba ngisebenze kanzima. Mawubhekile emva kokulimala okungaka usayokwazi ukuphinde ube kwi-serious relationship with umuntu esifazane noma usuyobamba nje la ubambeka khona ngaleso sikhathi uyisulela umlomo uhamba endlini? Sisi abona nje ngingakusho okwamanje angiboni ngendlela engilimele ngayo. Right. Okwamanje ngisa right nje ngilimele kakhulu ngilimela ngisadinga isikhathi. Ngisadinga isikhathi. Ubu-investe kangakanani-ke kuma umntwana wakho? Mhlampe zikhona izinto omfundisa zona, mhlampe uke wamisa esikoleni kwakhokha wena, mhlampe nje ubu-investe kangakanani kuyena nje uqobo lwakhe ngiphakethe lakho? Ngasho ngithi bengi-investe kakhulu. Ngoba bengingafisi ukuthi abe umuntu mhlawumbe ohamba eyosebenza bekuwukuthi asakhe ibhizinisi. Oh, okay, nisebenzele ekhaya. Sisebenzele ekhaya. Okay. Noba uthu futhi. Yes, soba uthu kube ukuthi yena usala nebhizinisi, mina ngibe ngihamba ngiyosebenza ngapha, ngiphinde ngimsize futhi kuleli bhizinisi. Okay. Manje mfowethu kunabafowethu abalimele la ngaphandle ngendlela olimele ngayo nawe noma ngendlela ecishe incike esimeni sakho sokulimala. So ungathini kubona ngale kokuthi baze bathatha isibhamu badubule abantu basuke bebalimazile ngale nje kokubulala umuntu ngale kokwenza izithe eziningi ungathini kubona abantu abalimele ngendlela olimela ngakhona? Indlela engilimele ngayo ibhlungu kakhulu. Futhi indlela ebhlungu ngakhona ngeke ngamjudge omunye umuntu uma ethatha siphi isinqumo kodwa isinqumo ese-right uma ungasithatha umuntu ngale ukuthi ngoba emva kwayo yonke lento kumele uphile. Emva kwayo yonke lento impilo iyaqhubeka. So okubalekile mayikhona indlela yokulungisa yokuthi mhlawumbe ungakwazi ukulungisa udlule kulento njoba ngila namhlanje ngifuna amalobolo ami. Ngicabanga ukuthi iyona into ezongenza ukuthi impilo yami iqhubeke phambili. Iyona into ezongenza ukuthi ngikhohlwe ngokwenzekile noma kungeke kube lula ukuthi ngikhohlwe kodwa amalobolo ami mengabuya ngoba iwona engiwasebenzele kanzima. Kuzoba ngcono. Yes, kuzoba ngcono enhlizweni. So engingakusho nje ukuthi impilo iyaqhubeka. Ngoba kube ngithatha isibhamu namhlanje ngahamba ngaya kuloya muzi. Ngafike ngadubula wonke umuntu noma ngafike ngabalwisa. Yes, bekuzongcwatshwa impela but wena enhlizweni yakho still. Yes, mhlawumbe ngangikho la mhlawumbe ngangisejele. Futhi nakhona ejele bengingeke ngifike ngilulame. Lento ibiyohlezi senhlizweni yami. So nje okubalekile ukuthi uthola isombululo uqhubeke nempilo yephambili ngale ukuthi kuze kuphuma igazi ngale ukuthi kenake mhlawumbe kuze kuboshwe umuntu impilo ayiqhubeke vele sekonakele kodwa impilo iqhubeke phambili.
If kuyenzeka uyazala indodana ndlela thizeni and iyakhula mhlambe ikutshela ukuthi baba sengifuna ukuyolobola manje. Mhlambe ungamtshela ukuthini nje umfana wakho engakaloboli engakakhipha omalume esakwazisa nje ukuthi baba senginamali engaka sengi-ready and ngi-willing ukuhamba ngiyovela endaweni ethize. Ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi izingane zethu sizifundise ngalezi zinto ezenzakalayo. Ungene emshadweni noma uhambisa amalobolo wazi ukuthi kuzokwenzakalani ngelinye ilanga noma yini eyenzakalayo ngoba kubhlungu ukungena entweni ungazazi ezinye izinto zakhona ezenzakalayo ngoba kuthi mase kwenzeka gcina usuwenza izinto ozoyisola ngazo kusasa obungazazi uyabona ngoba ungasho ukuthi uyamthatha umuntu omthembayo nomthandayo kodwa akuphoxe njengomkami mina bengimthanda futhi bengimthemba akukho nje ebesifihlela nakona futhi njoba ngishilo ukuthi awekho amasayini ukuthi bengingamsola ukuthi uyajola noma khona ezinye izinto azenzayo eceleni. So into enjalo ukuthi ungene wazi ukuthi kwenzakalani ukuze noma ngabe sekwenzeka usuphakathi ukwazi futhi ukuqhubeka nempilo umuve on. So izingane zethu kubalekile ukuthi zazi ukuthi ungene emshadweni inselelo ongabhekana nayo emshadweni ile inselelo ongabhekana nayo musulobolile ile. Kezwakala. So ke baningi abantu abebefika kuma shows ebengijwayele ukwahola ahlukahlukene isikhathi esiningi bengimbuza umuntu ukuthi uyayidinga yini counseling athi seke ngaya ku counseling ngase ngayibona psychologist ngahlala phansi but lapha kulawa ama session lawa bajayele ukuthi bakhala ngokuthi basibuza umbuzo owodwa and basenza silokho sicabanga into eyodwa njalo lesi sifuna ukuhila kuyona umuntu aqala phansi akubuyisele emuva uyakhala awusaxoxuna kahle akusahlangani. So abantu abaningi bebelokho bethi mina i-counseling ayingisizanga ngcono ngivele ngizilaphe mina self. So wena esidini lakho ngokuzazi kwakho because umuntu ozaziyo kahle kuwe ubona ukuthi uyayidinga i-counseling ngingakubhukhela i-counseling noma uzobona nje ukuthi uzilapha kanjani. Kulesimo engibhekene naso ngisho ukuthi i-counseling ngiyayidinga ngoba ngihlala ngibona ukuthi ngiyamdinga umuntu engizokhuluma naye. Okay. Sengiyamdinga umuntu ozongilalela. Ngiyamdinga umuntu ozosho ukuthile mhlawumbe okungangisiza ngoba isikhathi nesikhathi ngicabangana nalento. Okay. So ngingakubhukhela i-counseling. Angeke uzokhokhe. Hayi ngingayijabule. Ngiyabonga kakhulu. So ke ngicela sivele sihambe siye ekhaya la kwa waba isibongo wakamajola. Majola. Right. Asame sekhaya la kaMajola sifike siyoxoxisana nabo ke mhlambe bazokunikeza amalobolo mhlambe futhi angeke baze bakunikeze lindela noma yini. Kodwa ke singahamba sibabona. Good luck. Kulungile singiyabonga. Gogo. Sanibona. Kanjani? Ngiyaphila na. Singangena? Oh, siyabonga. Siyaxolisa Nkosi yami ukuthi sifike la ekhaya singashongo ukuthi siyeza sivele sitheleke nje ngiyaxolisa kakhulu. But ngiyabonga kakhulu ukuthi nisivulele eminyango and nisamkele singene ekhaya la ekhaya. Igama lami ke mina nguStofuza kwaKandlela. Ngibuya eThekwini. And udaba esihamba ngalo lithe ukuthi libe bucayinyana but ubhuti uzochaza ngiyazi ukuthi mhlambe ngiyenze ukuthi niyabaza ubuso bakhe. Yebo siyamazi umkhwena la ekhaya. Umkhwena la ekhaya? Yebo. Oh okay ake kulula ke ukuthi niyamazi. Ngiyacela nje niwuphi isikhathi senu achaze ukuthi kahle kahle sihamba ngani njengoba sisila la ekhaya. Okay. But uhlelo ke sihamba ngalo luthi enough is enough and uyena ubhuti ombhalelile uhlelo.
so uzokachaze yena yonke into eyenza ukuthi size sibe la ekhaya. Yebo. Ngiyacela ukuthi ukhulume ukuthi. Yebo, ngiyabonga ithuba sisi. Ngiyacabanga ukuthi njoba sila namhlanje uma uyazi ukuthi singani la. Unkosikazi wami sekunenyanga ebuyile la ekhaya. And uma akakaza afone la kumina angitshela ukuthi unkosikazi wami uyambuyisa ekhaya. Kusho ukuthi isizathu uyasazi namhlanje sila ngoba nomalume uke wamthinta ikhawanyana. Wamthinta. Yebo, ezama ukuthi sihlele imeeting noma umhlangano sizokhuluma ngalolu daba size ngalo ke la namhlanje. Kwagcine kungenzekanga ngoba uma ulokho ehlehlisa ethi kumele kulinde omalume kuze kube namhlanje njoba sengize ngacela ishow ukuthi izongilekelela namhlanje ngoba engikuzelela kukodwa nje ngizocela into okungokwami ngoba ingane yakho isibuyile ehlala la ekhaya nansi ihleli la and ihleli inyanga ila ekhaya. Kusho ukuthi uyazi ukuthi ibuyeleni konke lokho kwenzakalayo uyakwazi ukuze ngiphumeke mina kulo lonke lolu daba ngicela okungokwami ngicela inkomo zami ngoba ngashaza phelela la ekhaya inkomo akukho engikukweletayo. Usho ukuthi indlela obona ukuthi kufanele ulungise ngayo usungilethela amakhamera nabantu engabazi. Ubona ukuthi iyona ndlela okufanele ukhulume ngayo. Mina engikwaziyo ngazi ukuthi njengoba ingane yami ila wena mungayiboni bekufanele wena uzobuza kumina njoba ingane ila mina ngazi ukuthi ingane yami uyayihlukumeza. Uyangiqaka wema umalume ukufonele kangaki? Ufonile umalume wakho kodwa bengazi ukuthi mina into ingoba bengidinelo ngoba wena uhlukumeza ingane yami. Oh usho njalo ukuthi ngiyamhlukumeza? Uyamhlukumeza usho njalo. Angikwazi ke mina lokho ukuthi ngiyamhlukumeza. Mangase ngibuze ngiqala nje ukuzwa ngawe. Ubethi usisi umhlumeza kanjani ubhuti? Uthe wathi uyamhlukumeza uyebuye edakiwe ngikhumbula ngelilanga angakufonela laba angazi laba njengoba ngayeza ukuthi udakiwe. Umkhwenyana kanti bengimaze engaphuza. Uyakutshela noma izathu sokuphuza kwami? Akakaza ngitshela ungitshela kona lokho nje ukuthi uqale nini lokho kuphuza uyazi angiphuzi. Yiloko impela nami okungixakayo naye uthi uxakwa yiloko. Ngiyaxakeka mina wema ngoba umalume ukufonela ikhawu kwesinye isikhathi ifoni ungayibambi sizama ukuzokhuluma lolu daba lolu. Ingakho namhlanje ngize ngiyifikele and ayikho enye into engifuna ukuyizwa ngicela nje inkomo zami kuphela. Ngoba umntana wakho usebuyile usela ekhaya akubuye nami phela okungokwami angithi inkomo zasimlobolela ukuthi ayovusa umuzi osekhaya. Lokho kumhlukumeza kwakho uthini ngapha? Ikuphi kumhlukumeza wema uke wabuya nje la kukhona isibaza nase emzimbeni noma mhlawumbe ebusweni esingakhulumela phezulu kwaso ukuthi cha ngimhlukumezile. Ukufike lawa ngikhumbula ngelanga ethi akalandwe ngazama imoto walandwa ngoba wena umhlukumeza nengane encane. Wema uyazi ukuthi ingane leyona lencane okhuluma ngayo akuyona yami. Ini? Leyo ngane okhuluma ngayo nanga kachaze. Uyazi ukuthi leyo ngane akuyona yami. Aphiwe ingane eyakhe uyakwazi naye lokho. Uzofika uhlukumeza ingane yami mase uqhamuka usho ndani uyayibona ingane yami ayithuka. Wema le ngane yakhe ngenza isilimo okoqala 1 sengigcine sengithola sengingena ematshwaleni sengiphuza ingenxa yakhe lo. Hayibo. Okuyikona impela ke ikona impela ke lokho kuphuza kwakho kwenza ingane mithi yami. Wema ngicela inkomo zami nje akukho kunye ngoba vele ingane akuseyona eyami eyomunye umuntu kusho ukuthi nina nihlangene nomntanakho naloyo baba waleyo ngane kusho njengoba ebuyile la ngani na baba njengoba ebuyile la uyazi ukuthi kwenzakalani empilweni. Wayithola incane le ngane yami manje angikwazi okunye mina ngazi wena. Ngayithola incane impela kodwa lokho ukuthi sengizothola ukuthi ingane akuyona eyami ingane yomunye umuntu. Uthathelaphi lokho? Wema nawo amaphepha. Uthathelaphi leyo nto eshoyo? Nawo amaphepha. Nawo amaphepha uyazi. Nawo amaphepha uyazi ukuthi ingane akuyona eyami. Imingaki iminyaka? Aphiwe kwenzekala la Ingane eyakhe. Aphiwe kwenzekala la Ingane eyakhe. Mingaki iminyaka ngiyondla lengane kwayena ngimondla lo namhlanje uzongibonga ngeplate lamasimba. Aphiwe kwenzakalani kanti kwenzakalani manje? Ingane eyakhe. Uzongibonga ngeplate lamasimba. Uzongibonga ngeplate lamasimba. Wema ngifuna inkomo zami nje kuphela. Nansi ingane yakho. Buza nansi ingane yakho. Phela kubuya inkomo zami. Zonke ngifuna zonke inkomo zami. Ngisebenzela kanzima kabi. Ngicela ukubuza sisi Aphiwe ukuthi ukanti bewenza njani Mpembe?
ngoba phela nangumyeni uthi wakuthola umncane and usanda kuthola ukuthi umntwana akusowakhe because nayi i-proof la. Uyangithuka nje nami lento eyisho ngiqala ngayo. Wena uthi umntwana wakhe. Mina ngithi umntwana. What about lama results la? Angazi nami ukuthi lamampunge ala ephepheni yini yona le. Ukuthi yinyani liyabona. Hey senambe nawe ngodokotela. Uyazi ingane yakho ingane. Wema uyazi ukuthuka ingane. Iyazi ingane yakho. Wema uyazi ukuthi besigulelwa lengane. Njalo mizela ekhaya lengane imibuye ekhaya iyagula uyakutshela lokho. Lalela ingane uma ngayona yakho kufanele igule emayekini. And okwesibili ngathi asithathe ingane siyise kumuntu siyobheka ukuthi yini inkinga wayinqaba leyo yakholwa la ekhaya mina ngiqala ukuzwa ngani ukuthi niyakholwa la ekhaya asihambe lezo zinto mina ngiyaqala nje ukuzwa ukuthi niyakholwa la ekhaya ngoba yonke lesisikhathi sihleli nayo yonke leminyaka ubethi la ekhaya nihlela ukuthi kwesiZulu ngiyaqala ukuzwa ukuthi niyakholwa kusho ukuthi ngicangene nalengane yakho ngicela nje inkomo zami kuphela wena ngiphuma nje ihlumezeka lengane uzofuna amalobola ngizofuna amalobola mina wathini ngizofuna ayibekwa khoma lo wathi sikubekele yona kusho ukuthi ke ngizothola indlela ukuthi ngibuyise inkomo zami ema ngoba ingane yakho ngiright kwanele ingihlukumezile kwanele ngiyondlile lengane ngayenzela yonke into namhlanje izongibonga ngale ndlela engibonga ngayo inkomo zami lento enishoyo nje yonke akho futhi nje ufuna ukwazi ukuthi lana ene ingane nje bokwamthola eyintombi umntanami hayi kusho ukuthi kuningi ngifihlela mina ngifale intombi umntanami wema fanele kube nenkwafu inkomo enye yaphuma ukuthi umntwana wami uyintombi angikwazi mina ukuthi uyintombi uthi wamthola emncane so wamthola eyintombi wayintombi umntanami yabona ke lokho ngamthola intombi angikwazi mina ngakhokha amalobolo nje wayikhokha kanjani inkomo ene yokuthi uyintombi ungayazi omaluma bangitshela mina bangitshela ukuthi amalobolo wonke lawo engawakhipha le uthi sengikhokhela ukuthi ke uyintombi angikwazi lokho kusho ukuthi kuningi angifihlela kona hayi angathi nani kodwa kunobugebengu enibenzayo mina ngamfica ngaseyona intombi aphiwe uyalazi iqiniso umzimba wami uyena owaziyo uyalazi iqiniso aphiwe inkomo yami kanti wamthola ngimncane uyalazi iqiniso wema kuyacaca ukuthi ubaba walengane uyena othatha umntombi bayingekela ngidlala nengane yami lona ngicela inkomo zami ngoba uyayivuna lengane yakho ngicela ningibuyisele inkomo zami ngiphume ngoba kuyacaca ukuthi lo mndeni la ekhaya nizigebengu Uthambo wayengashongo ekhaya the time kade uyolobola ukuthi inkomo yomqhoyiso angificanga shem yebo waye ungazange uzusho komalume ke omalume kumalobole ngabanika wona bangitshela nje ukuthi ubalobolile azange beyibize ngamagama mabebuya kumina ukuthi baphinde bafuna nenkomo yomqhoyiso azange bekusho lokho mabebuya kumina yingakho ngingasibonanga isidingo sokubuza ngiyamangala namhlanje mase ngitshela ngenkomo zomqhoyiso wayikhipha inkomo wayikhipha nje ngicela ngakho ukuthi wamfica into hayi angikwazi mina lokho wayikhipha kodwa inkomo wemama ngicela inkomo zami akho inkomo njengoba ingane yakho isihlale la ekhaya inyanga ihleli la ekhaya ingabuye ngicela inkomo zami ihlale la ekhaya nengane yakho lengayazi engiyikhulisile ngemali zami ngisebenza kanzima ngicela inkomo zami ukuze ngiphume kunina ngoba ningihlukumezile bengimthembe kabi wema bengimthathisa kwengane yami lo mfana ushilo no wathi nabe bengimthathisa kwengane yami ushilo no wathi nabo bekuthathisa kwamama wakhe because bebebambisana ngale ubungekwazi kodwa ukuthi ngelilanga mntana kade ngikuthathisa kwengane yami nawe ungithathisa komama ubungekwazi ukuthi uze la uzokhuluma leyo uyabazi lobu buhlungu angenze bona uyabazi lobuhlungu angenze njalo ethuza la kanti akeze la kusho ukuthi ubeke kubaba wengane ngoba phela nathi ingane akuyona yami ubaba wengane nawo amaphepha ngayithatha ingane ngoba enqaba ukuthi siye kuma ukuthi le nto le uyithengile yini yona le sikuphi isizathu sokuyithenga le ngane ngoba bengiyondla yonke leminyaka imali yami ingo uyazi wena ukuthi yini into obhekene nayo manje ngicela ukubuza ingakuhluphi ingane yami ngicela ukubuza kanje isizathu sokuthi azasuke la ekhaya ayohlala nomnyeni wakhe asemlobolile uye waqala la ekhaya noma wazihambela umntwana yes bacela balobola kwenziwa yonke into basimbesa kwakhe la ekhaya base beyamcela okay ukuthi akayohlala ukuthi bacele ezohlala ngoba kulungiselelwa wona umshado manje sefike senza kanje angisazi yilo ngisele ngayo manje ngicela ukubuza la esebuya ke sizohlala la ekhaya ekade ephuma ngokungantshontshe la ekhaya ephuma eceliwe okusho ukuthi into esemthethweni esebuya ke sizohlala la ekhaya ubuye ngaliphi ngelo usuyahlukunyezwa kuphela ubuye ngokuthi uyamhlukumeza umkhwenyana wakhe waye ma ungamfonelanga ke umkhwenyana wakwakho
ubuze ukuthi hayi bona indodakazi ibuye ekubeni ngamfonela for the first time ngamfonela ucingo la azwa abantu angikwazi mina lokho kuhluleka noma sengifona ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani ngoba lo uhambe vele singazwene. Abalingani bakho ke ma uke wazama ukukhulumisana nabo? Sayisakhuluma no malume wakhe. Okay. Wangifonela umalume wakhe wathi ingane nje obilana kwenzekeni. Ngase ngiyayitshela wathi kufanele kuhlalwe phansi ixoxe. Bekuzohlalwa nini? Ngalindela lokho kwakubuyela nini la bekuzohlalwa khona. Inini la bekuzohlalwa khona. Njengoba sekuphela inyanga ezintathu lokuhlehlwa kusho ukuthi vele nihlangene nengane yakho nifuna ukudla inkomo zami. Cha, ngiyacela inkomo zami ngiphume kunini. Lo benje ubugebengu ngiyaphuma nje kubona. Ngiyaphuma kubona. Ngicela nje inkomo zami zibuye ngiphume kunini nisaleke nalomndeni wenu nobugebengu benu nobenibenzayo kumina. Ningihlumezile kwanele angisayifuni into engihlanganisa nani. Ma mina ngazi ukuthi ama-females isikhathi esiningi lezi zinto zengxoxo zamalobola akashiyele abantu besilisa. So kulesi sigaba sekusona njengamanje mhlawumbe ngabe ukhona yini omdala ongamthinta ukuthi akeze ekhaya kuzokhulunyiswana ukuze azothola amalobola wakhe back noma awufuni? Yebo, kufanele kufike lapho. Mina bengisaphendula kuloko engikuzwa manje amampunge. Ngisaphendula kuloko mina njengamanje. Okay. Bayazi omalume bakhe ngabiza omalume bengane. Ngoba ingane ihlala nami akasekho umnyeni wami. So ngabiza omalume kwayibona bahendisha yonke into. Okay. So uma kuukuthi ke udaba lunje kufanele futhi ngibize bona omalume akukho engizokwazi ukwenza okunye. Kwenziwa yini wema ukuthi kuze kuphele izinyanga ezintathu? Ulokhu uthi ke uzoyibiza i-meeting ekuzohlangana kuhlalwe phansi kungahlanganwa. I-date malume wakho akakutshela ngani? Kanti i-date izophinda iphume ekuthini ngoba phela wena kumele uhlanganise omalume wakho njengoba bengekho la. Ngitshela ukuthi nizanile ngitshela omalume. Hayi mina kuyangixaka wema. Noma kungathiwani omalume bafike kuyahlalwa phansi mina ngisenendaba nje ngicela inkomo zami. Phela nje kuphela into engayilungisa manihlangana nabafowenu ukuthi nibuyise inkomo zami ngiphume kunini. Ngoba kwalowo mhlangano mina ngathi ngiyobe ngingekho nje kwalapho. Noma ngeke ngikwazi ngiyobe ngingekho kwalapho. Omalume bakhe bazothini. Kodwa angiboni ukuthi njengabantu abazizulu khona izinkomo ayizosuka futhi la kade uyilethe ngesihle ibuyele kini. Uyabona wemala njoba ingane yenu isibuyile yabuyela la ekhaya. Kumele inkomo zami nami zibuye ngami. Ngisasikhokhela ingane yenu ukuthi iyovusa umuzi wakithi. Njengoba njengamanje ke ingasekho emzini wakithi. Ngicela inkomo zami ukuze nami ngizokhuleka ngokuthula ngiphume kunina. Ngeke ngikwazi ukungena kakhulu einkomeni ukuthi uzozithola noma ngeke uyithole kodwa ngokwazi kwami azikho inkomo ofanele uyithole ngoba unengane. Futhi mina ngazi ukuthi ngene into. Yiphi ingane okhuluma ngayo wema? Ngazi lokho le ukhuluma ngale ngane le. Ukhuluma ngale ngane. Mawuthengile iphepha mina ngihlala nayo. Ukhuluma ngale ngane le. Yebo ngikhuluma ngayo. Akuyona eyami le ngane. Akuyona yami le ngane wema. Akuyona yami le ngane. Angisiboni mina izathu sokuhamba ngiyothenga iphepha lengane bengiyondla. Ingaka nje ingaka lengane ibiyondliwa yimina. Namhlanje ngithenga amaphepha. Wawathatha nini amagazi omntana? Usami ngizoyithatha phi imvumo? Angikwazi ukungibuza ukuthi ngawathatha nini amagazi omntwana. Ngawathatha amagazi omntwana na amaphepha. Ngemvume yabani? Nawa amaphepha. Ungathatha wayihambisene nini ngane? Ingane engakutshela ngathi umntwana uyagula. Wakutshela ukuthi umntwana uyagula sifundane lapha ekhaya. Bengazi. Yini benqaba ukuthi ihambise umuntu wezulu? Angikwazi. Siyakholwa uyazi ukuthi izathu salokho yini. Namhlanje ke nakho ngimbambile. Isigebengu sakho lesi ngiright ngaso. Aphiwe usamthanda ubhuti? Yebo. Nawe usazokutshela kahle. Usafuna ukubuyela endlini yakhe niphinde nikhulu uthando lweni? Yebo. Uyezwa ngisho? Hayi wesisi ngeke. Ngeke. Awusayimiselanga? Hayi bangihlukumezile kulomuzi mina. Hayi into engizokuhlanza. Izithukuthuku zakho ulobola? Njoba ngiyila wesisi ngizofuna amalobolo wami. Izona thukuthuke ngiyifunayo uyabona izokhuluma ngazo ngizele zona la. Kuphela ngangikho la kube amalobolo amawekho la. Ngangikho la. Kuyacaca ngazuthi amalobolo akuyona into esoyithola manje. So ngiyacela ukuthi silindeni kancane omalume bakhona ukuphendula ukuze sizokwazi shuthi akusezokuba into yanamhlanje. Ngiyacela ukuthi mhlambe nisivumele ukuthi mhla sicela ukuze la ekhaya kube khona part 2 kube ukuthi siyokwazi ukuza siyacela. Kuyomele basheshise sisi, kuyomele basheshise ngoba mina nje cha. Because angiboni uma engalengama lolu daba ngeke ngikwazi futhi ngempela ngiyacela nje ukuthi uyabadinga abantu besilisa omalume. Ngeke yini phela umuntu manje. Ngoba ngeke ngasho ngathi kuphele inyanga ezintathu la. Inyanga ezintathu silindile.
Ngiyacela mntanami Okay, makukhona okunye mhlambe ngoba ngazi bazothini. Lento njengoba ngiyizwa manje nami ngingayazi. Yes. Kwaye nawe isakuthusa. Iyangithusa nje. Okay. Angazi uma ngiyikholwa noma ngayikholwa, kodwa ngisakhuluma nayo. Ngoba ngiyazi yonke le nto mina. Ngiyacela kudlulele lisonto elizayo. Yes. Ngalela kusho ukuthi kuzoba isonto lesibili. Okay. Ngiyacela enizokhuluma nomalume bakhe befike. Ibona bazobe sebahendisha ke konke. Ngiyacela ma ukuthi lolu daba lolu kungapheli mhlambe izinyanga eziwu2 noma 3 kuyaphezulu. Ngiyacela nje wenza ama calls. Bekudinga ukuthi mhlambe usikufakele airtime singakufakela ngoba ubhuti uzimisele ngokuthi athole ongokwakhe back. Hayi akunankinga nje kudlula lelisonto ngelizayo. Kuyobasiza impela sisibasheshise. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Usho ukuthi ayiyo ivele ungekho ngizofika kwakha wena. Kuyobasiza ubasheshise. Siyabonga kakhulu ma. Ubasheshise ngoba lezi inkomo ezakithi. Hey awuhamba le ekhaya. Ngithi lezi inkomo ngeke ngizophisana ngenkomo mina la. Hey Isigebengu sakho nibuyisa inkomo zami. Hamba le ekhaya. Hamba le ekhaya. Ngifuna nje inkomo zami nje wena kuphela. Hamba la ekhaya. Ngifuna nje inkomo. Angihamba. Wema angifuni ngize ngenze angizosola ngakho. Ngicela nje inkomo zami. Aphiwe ngithathela imvubu ngale. Ngicela nje inkomo zami. Ngithathela imvubu aphiwe. Ngicela nje inkomo zami kuphela. Siyabonga kakhulu ma. Mbonile uma uthi uvutha kanjani? Hey. Mawubhekile lesi silonda lesesenzeke enhlizweni yakhe. Siyokhona ukuthi siphole ngelilanga. Okay, ngiya-understand ukuthi nawe unesakho vele isilonda esiceleni and ozozama ukuthi usipholise nawe ngendlela yakho but kulokho for uma akaze zamthume untombazana wakhe ukuthi akahambe abe nomntwana ebeselotsholiwe nana akaze zamthume. Nanokuthi ke mhlambe kukhona ubugebengu esibusolayo ukuthi ngenzeka ukuthi ubazi but kulokho indlela eniqophisana ngayo ngamagama nomuntu omdala, umuntu omdala ozala umuntu obumthanda, umuntu osenhlizweni yakho, ufila kanjani ngalonto? Hey. Sekubuhlungu kakhulu. Bengingazi ukuthi umuntu engimhlonipha ngale ndlela nengimthatha njengoma wami. Singagcine sesibhekana ngale ndlela ebesibhekene ngayo. Kodwa ngobuhlungu nami engibuzwayo, engibuzwile namanje ngisabuza. Hey. Ngihlulekile kuyibamba. Ngibhlungu kakhulu. Ngibhlungu kakhulu futhi into eyongenza ukuthi mhlawumbe ngelila ngizithole ngingcono ukuthi okungokwami igcine kubuyile. Okay. Umile ezweni lakho uthi uyafuna okungokwakho. Futhi ngimile ezweni lami ngifuna okungokwami, ngifuna inkomo zami kuphela ngoba kudlaliwe ngami, ngihlungiyeziwe. Kungenzeka ukuthi umala akazi futhi kungenzeka ukuthi uyazi. Okay. Ingakho ngithi ngifuna nje inkomo zami ngiphume kulomndeni ngoba ungihlukumezile futhi ungihlazile. Mawubhekile ukuthintwa komalume bazokwazi ukuthi balenze iqiniso bakumele ngale ndlela ukuthi uzugcina usuyithola inkomo zakho. Omalume bazi kwakho nje. Omalume bayangazi ukuthi ngomuntu onjani. Ngiwumuntu ohlonipha kakhulu nozimisele ukuvusa ikhaya lakithi. Ukuhluleka kwabo ukuthi inkomo zakithi zibuye bayobe bangifelile, bangiphoxile kwamina. Okay, ngoba ke udaba likakapheli kulungile seligoqe la siyokwenza kahle konke kuyobe sekugcineni ngaleso sikhathi mhla sekwenza upart 2 ngoba omalume sisazobathinta uma sisazomlinda ukuthi abathinte noma kuthuma phezulu ngana sizomlinda wehlise omalume fanele abathinte ngoba wena uthi ufuna ongokwakho. So ke ngicela ukuthi ungivumelise sisigoqe la uhlelo. Kulungile sisi. Mesesilinde uma. Kulungile sisi, ngiyabonga kakhulu ngomsebenzi wenu ukuthi lokhu kuze kwenzeke ngale ndlela okwenzeke ngayo futhi ngiyakholelwa ukutheni isixazululo sizoqhamuka nami ngikwazi ukuthi kena ke ngithola okungokwami ngiqhubeke nempilo. Mboke lapha ekhaya ngiyathemba usinani nabona ukuthi uhlelo luhambe kanjani. Lapho sisho khona kamnandi sithi enough is enough. Bafethu ayikho into engenayo isiqalo and mase siqalile ayikho into engenayo isiphetho. Kungenzeka ukuthi relationship yabo bese idaliwe ukuthi ayiphele kanje futhi ayiphele ngale ndlela ukuthi kufanele kubuyiselwane inkomo ngoba kwase kuze kwalotshola. So ke upart 2 uzoza kungesikhathi esingakanani okwakho ukuthi uhlale lapha ekhaya ulinde nanokuthi ke mekuthi khona lento esithe ngci emoyeni wakho ubhale lo email address elapha escreenini. Ngiyanthanda kakhulu. Bye.